ngikhethe inkosi yasePhalamende. Lo khulumayo uthola indahla wangishise. Izolo ngeke nganikela. Ukunikela kwami lana ngiyaxoxa angichaze kanje ushembe ngiyamazi. Benginenkani kwamanje akunenkani. Lala ngaphuma ngaba especially apha. Yes. Sawabona ala belo. Seka yonke into. Ngaze ngalimala. Ukuza kwami la. Ngizwe kahle baba. Ngizele ekhaya ngoba ngishuphe. Lezi ngiba lethi imali engayitholi. Ungakhona into eshote ihambe ekhaya lomphefumulo. Ithi hayi ngenze. Usebenza kube ngani mntana. Ufika ikhehla kumina yathi mina angeke mina lonto. Mina ngokuthi ematholeni mina. Ayibeki mina lonto nala. Wathi wemntwana womzukulu. Yakuthi ngibamene. Sesile la hamba ukhiphe ezigodini sothunzi nosizo ukufa. Asuka mina. Yazi ngazosebenza la. Ngasebenza. Bheka phambili. Ngisebenza. Kanikela izolo. Umusho manje engikele phambili. Hayi. Bafike ebusuku, hayi ebusuku hayi ngibone amanye amakhala kuphela. Hayi, ngibone izinto. Engibonile. Ngibona amakhehla ngabonisa kwazi ngabona hayibo. Kazathi uvuyisile ngiyokhuluma. Ubuhle yabona wena manje zathi la. Alidukile. Amen. Amen. Alidukile. Ngikusathambela aliko kusathana. Amen. Ngayibeka lento ngoba uma laleli ngase ngigule. Ngayithola bamajike ngithi bekithi ngesibhedlela angiyana. Ngayithola ngithi wathi ukuthi lokule akuyoliphethe. Hamba usilungisela abantu baleni. Ngoba ungathothi bona bashaya. Bathi mina bangishaya abantu basekho hospital bangishaya. Yokuhamba ngokuyifoto ubani. Ngithi hayi wathi ngihamba. Ngiyambonga ushembe. Amen. Ngoba la ngihamba khona. La ngikabula khona. Ningathi ushembe angikhuluma ngoJesu manje inkosi. Ungakhuluma ngoshembe. Ngahle. Noma ngikhuluma ngoshembe. Ithole likhehla, thola lihambe likhehla. Amen. Likhehla siyasebenza la hamba. Ngithi mina ngihambe. Ngiyaphathela. Ekhaya. Bengithashela. Amayekisi. Bombela sitimela samampona. Ngiyabonga. Ngibonge kwanje eselizwe. Osibusise bakhosi.